Two identical headlights L1 and L2 and the starter motor M of a car are connected to a battery. As shown in the circuit diagram below, the resistance of each headlight is 12 ohms, while the resistance of a starter motor is 0.1 ohm. The EMF and the internal resistance R of the battery are unknown. The ammeters and the connecting wires have negligible resistance, while the voltmeter have a high resistance. Switches S1 and S2 are initial open. Now, kwenzakalani laphaya? So, ukhumbule lolu tholude lolu positive, lolu negative. So, i-current mayihamba laphaya izohamba kanje, i-current izosuka la ku-positive khona ihambe. Current yethu izoshona le enye, enye ishone le. Provided S1 and S2 are closed. But njengamanje ba-open. So enye i-current izoshona le. Ifike futhi la iphinde divide i-current. So ubokwazi ukuthi i-current once ya-divide lawo ma-resistance lawo are-connected in parallel. Kusho ukuthi L1 no-L2 ba-connected in parallel. Current ihambe kanje. I-current le blue. So i-current. So i-divide kangaki le current? Divide kabili. Ifike ya-divide la kwinode yokuqala. Okusho ukuthi imoto i-in parallel no-L1 no-L2 behlangene. Kodwa u-L1 no-L2 bona bodwa ba-parallel bebodwa. Uma sebehlangene, ba-in parallel nani? Nemoto. So, mase kuthiwa define the term EMF, khona iculo lakhona, the maximum energy provided by the battery per coulomb charge passing through it. So, ilula leyo nto leyo. Now, bathi-ke S1 remains open while S2 is closed. So, S2 laphayana bayamvala. The reading on the ammeter A2 is 120 amperes. So i-current laphana ku-A2 120, but calculate the reading on the voltmeter. So uyayazi-ke formula wena. Formula ithini? VIR. So since S1 is open, kusho ukuthi laba nobabili abasebenzi. Kusebenza imoto kuphela. I-current ubani? 120. I-resistance ubani? 0.1. Sifuna i-voltmeter. So 120 times 0.1 zobani? Zoba 12 volt. Now bathi-ke question elandelayo. Ngizakalani manje? Question elandelayo bathi switch S1 is now closed and switch S2 is open. The power dissipated by each headlight is 15 watts. So the power dissipated by each headlight is 15 watts. So laphana sino 15 watts. Sinobani? Sino 15 watts. Hayi ngibhala 12 ngibe ngithi 15. Sino 15 watts. So sine-power yala, sine-resistance yala, sine-power yala, sine-resistance yala. Bathi calculate the current passing through L1. Khumbule formula ye-power khona ethi P is equal to VI. Sinayo voltage? Asinayo. Sinayo current? Asinayo. Power asinayo. Sinayo resistance? Sinayo. Ukhumbule u-V ulingana nobani? No-IR. Khona enye iformula-ke esho njalo. Sesikhundleni sika-V sofaka bani? U-IR times I. Okubani? Oku-I squared R P. Enye iformula le. Sikho isidingo sokuthi uyi-create noma uyikhande. Khethe ngale yangemuva. I-power bathe ubani? U-15. I-current sifuna yona.
i-resistance ubani u-12, then we divide by 12 on both sides. So I squared is equal to 15 over 12. Then square root on both sides, i-current izolingana nobani. So suzothini 15 over 12, current yethu uzoba 1,112 amperes. So i-current yethu-ke leyo ezohamba lapha nokubani ku-L1. Now bathi-ke write down the reading on A2. So i-current izofana, i-power iyafana, i-resist iyafana, nala i-current 1,12 amperes, nala 1,12 amperes. Khumbule phela laba connected in parallel, current nayifika lapha izohluka ngokufanayo. Izohluka ngokufanayo. Now bathi-ke ekugcineni, okay, okusho ukuthi i-current ehamba la, i-current ehamba la nehamba la mangabe ifana, shuthi i-current ezohamba lapha ku-A1 ubani 1,12 plus 1,12 okuzoba ubani, okuzoba 2, shuthi lapha ku-A1 u-2, bani 24 amperes, 2,24 amperes current ezohamba lapha. Now bathini-ke calculate the EMF of the battery. Sifanele calculate EMF of the battery. So ngizosula le side ngapha. Calculate EMF of the battery. Kulula. When suthini, suthi EMF is equal to I into R plus R. Okay. Ake sicalculate i-total resistance yalaba aba-parallel u-L1 no-L2. 1 over R parallel is equal to 1 over R1 plus 1 over R2. 1 over R parallel is equal to 1 over 12 plus 1 over 12. R parallel is equal to 1 over 12 plus 1 over 12, all raised to the power of minus 1. R parallel ulingana no 6 ohms. Yes, ulingana no 6 ohms. Now, ukhumbule ukuthi uma kusebenza u-L1 no-L2 imoto ayisebenzi. I-total current kusuke ku-2,24 total current. Mangabe u-switch S2 evuliwe kuvalwe u-S1, total current yethu esinayo 2,24. Le part ngapha ayisebenzi. So i-EMF asiyazi, total current yethu 2,24, total resistance yethu esuke sinayo u-6 plus R. So sesingavula-ke i-bracket soba nobani 2,24 times 6, 2,24 times 6 kuzoba 13,44 plus 2,24 R. That is equation number 1. So equation number 2, uma uswitch S1 evuliwe, uma uswitch S1 evuliwe, uswitch S2 evaliwe, nansi into eyenzakalayo, loyana bayamvala, kusuke kusebenza imoto kuphela. Laba bangapha, laba basuke bengasebenzi lapha. Uma kuvalwe leya switch kwavulwa le. Laba basuke benjani? Bengaswitch siyabaziba. And the total current kusuke ku-120 amperes. So sokhanda enye-ke futhi manje formula ngalokho. EMF is equal to IR plus R. I-total current suke ku-120, total resistance suke ku-0,1 ngoba kusuke kusebenza i-starter motor kuphela.
uma u-S1 evuliwe, S2 ivaliwe. Nakhona we can multiply ngo-120. 120 times 0,1 kusikhiphela u-12 plus 120 kanjaya. So equation 1, equation 2. Ukhumbule masivula ama-switch siwavala, internal resistance ayishintshi, EMF ayishintshi. Ingakho-ke ngingakhathazeki ngakho. Ngakho so equation 1 to equation 2 shuthi kuzoba u-13,44 plus 2 ngibhale kahle. Kuzoba u-13,44 plus 2,24 R is equal to 12 plus 120 R. Singathola kuqala u-R ukuthi ubani? 13,44 minus 12 is equal to 120 R minus 2,24 R. So 120 minus 2,24 usikhiphela bani lokho? Usikhiphela 117,76 R. Ngapha 13,44 minus 12 usikhiphela bani lokho? 1,44. Then 117,76 117,76 u-R wethu okay, and answer divided by 117,16,76 I mean. R wethu kuzoba u-0,0122 ohms. Now thina sifuna u-R, sifuna i-EMF. So la khona kuno-R khona sofaka loya 2,2 0,0122 sesizothola i-EMF yethu ukuthi ubani. So 13,44 plus 2,24. So EMF yethu u-13,447 volts. That is how we calculate the EMF. Both switches are now closed. Omabili ama-switch anjani? Bayawavala manje. Both switch are closed. So ukhumbule mangabe bevule yodwa i-total resistance kuba 0,1. U-switch S2 asigesi ubani lomunye. U-switch S1 bemvalile bevule asigesi u-S1 bemvulile bevale u-S2. I-total resistance yethu kuba 0,1. Uma bemvula lo bevala loya, total resistance yethu kuba u-6. Uma sebebavala bobabili ngesibukeke i-total resistance ukuthi kuba ubani. Ke ngisule la. Ukhumbule laba mabehlangene basinikeza i-resistance of 6 ohms. Masicalculate R parallel wabo. Khumbule la u-6 ohms uparallel no-0,1. Mawusucalculate i-total resistance ke manje-ke yalaba behlangene uyihlanganisa naloya, so kuzoba 1 over R parallel is equal to 1 over 6 plus 1 over 0,1. So R parallel kuzoba inamba encane kuno-0,1. Kuzoba 1 over 6 plus 1 over 0,1 all raised to the power of -1. So u-R parallel wethu kuzoba u-0,0983 ohms. So mangabe sekuvalwe wonke lama-switch, i-total resistance yethu yehla kakhulu, iba ncane kuno-0,1. Okay, ukhumbule khona into esike sayikhuluma.
Konke esike sayikhuluma. Konke esike sayikhuluma. Laphana babuza ngani njengoba nje sengikhuluma lena. But both switches are now closed. How will the reading on the ammeter A1 be affected? Choose from increase, decrease, or remain the same. Now, usuzosho ukuthi u-R external uyadecrease, total resistance iyadecrease ama-switch womabili esevaliwe, bese uhamba nomngani wakhe external voltage bayadecrease, total current izo-increase, internal voltage izo-increase. Ngikhulume ngalezi zinto lezi-ke. La ngizama ukuphelela la.